Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Finally, hi bandla. Ave sincishwa ke ukuthi sibone uMangwabe kulela page lomndeni. Siyazi phela ukuthi page elihambisana noThando Nes'thembu show uMangwabe ke kunezinye izinto kodwa nje ukuthi nje kancane athi gqwagqwa njengamafu yabo. Asimboni namhlanje ngithi nje ngeke nginganivezeli ukuthi uMangwabe ukhona waze wakhuluma wanda. Hayibo, ingane ziyakhula, akasemuhleke usisi nosisi wakhe omncane nabake uMangwabe, fourth wife, nobaba Mseleku, uMawande noZenande. uZenande ilomncane, uMawande ilonomdala. Iphelela lapho-ke indaba, ayikho enye into enkulu bengizonitshela khona. Bengizonitshela nje ukuthi sibone uMangwabe namhlanje. Saze sakujabulela-ke lokho ngoba siyamthanda uNesi ukuthi sesimbone. Nangesikhathi kudlalwa irabhi ubekade ubaba Mseleku noMangwabe yaba khona-ke leyo video bayiveza ku-social media engizoyifaka lana. Akujwayelekile. Yazi nje uma uthanda iy'ndaba zabantu ngaleyo ndlela ungaze ungene laphaya kwi-page le-female ubuke nje 50 pictures, not 50 sekuyinto enkulu kakhulu uzothatha isikhathi ubuke 15 pictures, recent pictures. EyaMangwabe ikhona nje seyiwu-number 4, ayikho eyakhe yedwa kodwa unazo uMseleku iy'thombe zikaMangwabe. Phela ngabe kwenzeka kanjani ebe nazo ezomayeni nomacele nomakhumalo engabi naso esaMangwabe. Kodwa-ke phela sibuye sithi-ke Uthando Nes'thembu baqhuba ngapha kwi-page lomndeni ngoba phela okunye kumayelana nebhizinisi kufanele bavele yabo. Kodwa nje hayi, siyathanda thina ukuncoma uMangwabe sisho wazi wamuhle Nesi. Manje uma singasambonisi soloku silandela iy'thombe ey'ndala. Cha, umuntu uma ebhorekile uvele ekhuluma izinto eziningi. Ngiyabonga guys, support, ngiyabonga ningami, okunye ningakunaki bakithi. Ngiyabonga kakhulu. Thank you, bye. Okay. Yeah. Amabhokobhoko sithi bhoke. Uthi sile France. Yeah. Sise France kodwa sila eMzansi, so angifuna abantu baze bayosifuna eFrance kanti sila. Kodwa sithi go bhoke. Isibhoke nje yona abenzi try kodwa. Siwa bhoke. Noma Tuwa bhoke. So ay. So besilapha eOR masebebuya. Okay. Hayi sobe sikhona. Kanjani sobe sikhona lapha. Yeah. Ngiyazisa lesasangoma kade ngisibona la ku-TV. Ukuthi kaze sihlelini noma simile sibande kodwa. Makunje kuphi siyakhala. Kodwa sithi khoma bhokobhoko. Uminciwe she. No. Lo agogo ubene confidence enzima kakhulu. Ulahla amathambo wathi nabo baba omkhulu. Uthe bekungawinanga enze njani? Afonelwe. Uyacabanga uzofunwa njenge-service delivery. Ngoba uzobe engadelivanga nalamathambo akhe. Hayi shame. No, kodwa-ke abayishaya-ke i-tribe bacamela emgqeni njengoba emgqeni bafana. Hayi-ke ngoba zoqamela kuwona umuqa. Hayi silindile sifuna ukubona isiphetho. Hayi-ke sharp. We're wishing the best for Amabhokobhoko. Yeah.